mhlawumbe wawagqoka usize 30 namhlanje mhlawumbe u-36 uma ngakubuza impahla zakho za-size 30 ngokusayikhona ngoba dama ukhula uyakuyeka okumpintshayo unako okukunelayo ingathi uzagqoka usize 6 nje njengoba usize 8 namhlanje uma ngathi mabula amatala akho kwathani ngokusawakhona ngoba the moment ithi ingasaneli iyaphuma enhlizweni bese ufocus kanjani decide to grow. Growth is a decision. Ebazalwane, awukwazi phela ukushaya uJanuary njalo. Njalo uJanuary ona imali okuinform ona imali okufaka ingane njalo. Kodwa ngoDecember ube kubuka wena. Kanti uma usukhulile wenza nje, ngesikhathi abanamandla kangconywana begijimela imswengo wena ugijimela ama-uniform. Bese uthatha impahla ezindala zezingane ayinifaka stay soft. Bese tabam i-uniform inako kodwa umswenga nako kodwa gqokani la. Uma usukhulile awukwazi ukuphika ngabantu abangababili uyi-single parent. Khona phela endlela lokuphatha ngayo imali. Musukujabulela into kaKhisimusi usoba nenkinga ngoja ngoba imali kaDisemba ikhapha uDisemba ikhapha uJanuary hlakanipha. Uyohamba amashonisa ukhona kuzobe nemihlaza engaka. Awuna-ID nje ukhula. Kunamakholo ongasawabambi. Nesizathu ongafuna ukukhula la. Ufuna ukubuka ngathi uphumelele kade usosizini. That God is not to pretend as if uphumelele. That God is to be successful, not to pretend. Oh, amen. Nakubusa nguthandazelayo. Kuthi kulonyaka senze izinto ngo-cash. I declare the cash culture in the name of Jesus. Yabezela umusa ukuthatha izinto njani bazalwane. Asabathatha umusa abantu ukhokha imali engibone ukuthi hayi ngayithenga cash. Simali isitona sale moto hayi. Athatha nje into ngifele simbalwa. Ayithenga cash man. Hawa abantu abangaka bakhona kanga ukuthi ngalepa yakusuka ngoJanuary. Ngayithemba le nto ngoJuni. Angizwanga isinto. Because you've got financial wisdom. Oh, amen. Oh, amen. Khula endleleni ophatha ngayo. Nayi ngibabela encane mphathi. Nayi into ufuna uyazi. Sengiqedile. One of the biggest league ngoba hayi uNkulunkulu asibusisile. Siyaxoxa. Siyavuza. And iyodwa ileague ebamba abantu abaningi la iyikweletu. Yini mazalwane? Yeah, iyikweletu. Azi isikweletu sinjani? Isikweletu sifuna leya energy, usikhokhe ngaleya energy wasivula ngayo. Yakuvula imali igcwele bank. Sebethe you are pre-approved. Ngo 30,000 umuntu wena hayi ngizobekezela. Hayi ngayithatha imali ngiyayidinga. Sifuna nomusuyikhokha. Ngoba awukwazi ukuba lapha phambili ufakazi ngesibusiso sikaJehova esicebisayo kodwa nencingo ongasayibambi. uNkulunkulu akasona iqoqi. Akawaqamba manga. And umuntu oneyikweleta akadinga imali enkulu ngoba the bigger the amount, the bigger the league. Isikweletu uyasikhokha. Yeah. Uqala ubhale phansi kwesincane uzogcina kwesikhulu. Uma esincane sidinga 100 rand ngenyanga usikhokhe. Uma usiqeda esilandela sidinga u220 uthathe la 100 rand ufake ngapho ukwenza u330. Uma uqeda isika 220 uthathe la 320 loyana unyusa ukusisele sika 600. Sifuna lokho isikweletu. Isikweletu sifuna discipline owaba nayo mhla uyozivula. And isikweletu ngisaba ngento eyodwa. Abantu abaningi nje abaganiwe ikweletu. Abantu nje abakhile ikweletu. Uphatha ifoni nje icima noma uyichargile ikweletu. Uthi bopheni ngesalotape, bopheni ngesalotape. Once yaboshwa ngesalotape nje isign ukuthi usuqala endlini. Amen. Sengiyangisiza ngoba lana sizokhulula abantu. Uma shonisa is a no-go area. Ngoba uyofika kwakho ngelanga ngaphambi kwey'ngane zakho. Akuthuke phambi kwey'ngane. Sehle isithunzi forever. Futhi azayikhoma ngizothatha le ngane yakhe ekhanda elikhulu ngihambe nayo imali ingane.
Apostoli, abantu abaningi la endlini abayikhokhi ishumi iyikweletu. And as a church, we are not ready to talk about these things. There are two things ongaba nazo ngeyikweletu. Into eyidrayivayo nento ehlala ngaphansi kwayo. Hayi umsweko. Hayi ukudla. Uyoshophela ingane credit card, udlisa ingane iyikweletu. Ufaka umoya omusha endleleni. Into ubungenayo uyayisayivela. Ngiyathandazela, may you grow with financial wisdom. Grow with financial wisdom. Ngoba if you umsasikolekini wena umndeni wakho ujabule nebandla lijabule nawe ujabule. Because the church will use offering to run the administration of the church. Your family, your children depend. Ey'ngane zakho ngendlela osebenza ngayo futhi iy'ngane zakho y'funda at least kuma-mid schools. But you can't put them there ngoba umuntu isadukisa imali sekufuna kube nomalume. Kunama-extra classes. NgoLwesibili gqoka-uniform ethize akufakwa ishethi kuphela susenkingeni. Iy'ngane ey'ngena emgodini owodwa nawe wafunda endaweni nengane yakho ifunda endaweni, you have failed to break the cycle. Ngoba funa kube nomuntu ozonqamula icycle kancane until the family is liberated. But uzokwenza nini lokho udalana neyikweletu ongafuni ukuyibhadala. Ngiyakuthandaza namhlanje. May God give you grace.